ngeke wenze leyo Nowehlele phansi siyibuke kokina. ngeke Asiwabuka amaphepha ngeke la umalema udlala igame umuntu umdala wakhula ku-NC sejule wajova wayeseyancipha ebayibhiltong ngeke mina ngizodlala ibhiltong umalema mina izokukhuluma ngeke cha senzele umalema senzele usedlule lento khona sona idlule ifocus yethu kufanele ibe kulempi lesikuyona hayi kumalema akhohle macingwana siyiphume kulento yamalema sifocus kulento le manake ngicela mina umalema nje oba yena nje ephethwe icancer nje ngapha noma yini cha phela lokho akubona ayikho leyo nto ngokusa sixolisa uphu Floda Akwele soba ne-meeting Friday. I-meeting? Sohlala phansi axolise siyibuke. khona sizophuma kulento sinathi yabo umsebenzi osihlalela macingwana mningi ngelanga ngibizela enkantolo sobe simasha yebo ma woza ma chama mali hayi babo ngisabo ngaza wethu Emveni kokuba abameli baka CIC uJulius Malema benikeza ungizwe amaphepha ayembizele enkantolo kodwa ebhalile ukuthi nansi into abafisa ukuthi ayenze axolise enze public apology kunemgomo nembandela sesake sawafunda lawo maphepha la wakhuluma kanje uma ekhuluma no Jacinta nomkhwena wakhe uZuma emveni kwalapho waya enkantolo lafika icala lamlahla enkantolo uthema esekhuluma kwi-podcast le abanayo kwi-podcast le akuyo uthema esekhuluma ngemphumela ke manje yenkantolo waphinde wakhuluma kanje Yay, Umkotoyi Julius, you will never get an approach from me. You will never get any money from me. Instead, you must die in jail. Because how many people you have swear in this country? Are you going to going around and sue all of them? Never. You have called me as smallest boy ever. How can you sue the granddaughter of Professor Z.K. Matthews? He swore at her as well. Buka lapha into yenzeka engidelight ngibolele mbongolo khona enye ingulube lemnyama le kuthiwa olokhushana unzuza uDeputy Minister wa Affairs le yansha le yana ngapha kuthiwa kwaZulu umkotoyi lezi zinto lezi they must know that they are dogs all of them. But he apologized. He changed his statement. Now it doesn't matter he changed or what because they're all dogs. He said that no, we can go as citizens and inspect people now because when the immigration laws were being planned, South Africans' black leaders or ANC leaders did not know. They had no idea what was going to happen. Look at Julius Malema. Watawa uchwala East London was donsi rightful and lawful while discharge phambi kwabantu. Imagine. That was a normal it's a toy gun. Maninige, if he's a true leader, why at the first place that was wrong? That was not a good example of me. I'm sorry, South Africans. Statement usenza ungizwe usisho sekuphuma court order eyayithi akabenzi public apology aphinde angakhulumi ngegama likaMalema noma ikuphi angaphinde nje akhulume ngegama likaMalema. Ngisho uMax Makhanya lo esimthatha thina njengohlanye sithi uyohlaza uze wenza ivideo Max wathi ngizwe xolisa nje wenze lolu daba ludlule ngoba ukusuka manje uzobusunenkinga ngoba uzobhekana nenkantolo ngeviki eliphelile uMalema uthema ikhuluma nomzilikazi waAfrika wathi uyofaka application kuleli viki ngiyakhumbula ukuthi siwafundile amaphepha akhona lathi uyofaka khona application against Ungizwe for i-contempt of court okusho ukuthi lapho Ungizwe uzobe engasabhekene noMalema ngoba uMalema ubethe yena ngesifiso sakhe kodwa ke inkantolo ezobona ufuna Ungizwe aseve 10 days in jail okanye akhokhe ifine akhokhela inkantolo ifine imali engango 100,000 bese ekhokhela abameli bakaMalema besifunda leso statement ngiyacabanga ngesonto noma ngesabatha ngisakhumbula kule phakathi kwalezo insuku ezimbili mhlanje mangihleli nje la endlini ngithatha ngibeka kufona omunye umfowethu la uthi hey Ungizwe sexolisile kuJulius Malema ngithi Ungizwe hayi awuzwanga kahle noma ubone uthi hayi ngine statement ngavele ngathi mfowethu ngiphele so statement ingakho ke ngenza le video bengifuna ukufaka indaba ezimbili kule video kodwa angeke kuze kulunge ngizokhuluma nje ngalolu daba kuphela
ngoba ngikufakela ivideo yokuqala la ikhuluma khona noJacinta nomkhwana wakhe, baze babiza ngisho uma wakhe, bathi mama sondele nje, bethi ngesinye isikhathi ethi mama ngoba uyazi ukuthi umama uzomvalela ekhoneni. Kwivideo yesibili wathi yena ngeke. Futhi lento uzwele uzisholo wena, uzwele nje ezikhulumela. Sizofunda istatement-ke manje lapho ungizwe exolisa khona kuMalema. Hamba sifunda istatement, angikulungise lokhu. Akungoba ngisupport uMalema, ngireport into eyenzekile. Ngiyazi ukuthi khona abantu abalandela ungizwe manje bamlandela blindly. Abakwazi ukubona into embi, abakwazi ukubona into enhle, abakwazi ukubona into eyingozi, bahlulwa uMax. Ukubona ukuthi yazi la South Africa mhlambe ngesingawo umthetho awusebenzi. Kodwa inkantolo lezi mongazidelela zokunika inkinga kufana namaphoyisa. Usho yonke into oyithandayo ngamaphoyisa uma ngabe usasuthi uzwa mhlambe ukudla lokho okudlile ukuthi kugcwele isisu noma uphuze kahle. Usho konke amaphoyisa useless. Kodwa linda thila afune wena. Noma ngathi ungacashaphi noma ungaphuma uskip country kwenye indawo bakulanda khona. La uyobona khona amaphoyisa wekho useless. Umthetho le South Africa unjalo. Uma usudecide ukusebenza, uyasebenza, ungawuthathi kancane. Mayengenzela nalabantu laba ingqondo yabo evilapha ukucabanga. Abathi mabe favor umuntu, bamfavor kabi, bangakwazi ukumtshela noma ebheda. Ngoba uma umuntu umkhathalele uyakwazi ukuthi mayenza iphutha uthi mfowethu lana wenza iphutha. Ngoba usuke umkhathalele. Ngumkhathalelo kuphelele lokho. Ukuthi umuntu mayenza iphutha umbonise ukuthi hayi uyaphambuka mawenza kanje iphutha leli. Kodwa mangabe umuntu uzomsupporta noma eyeweni, uzothi mayingena emgodini uzobe ukhohliwe ngayo. Into ebuhlungu ngempilo yileyo. Into ebuhlungu ngempilo yileyo. Uhamba nabantu uzubona ukuthi la empilweni ubaluleke kubantu uma usekhona noma mawusenza lento abayithandayo ngoba abantu they don't care about omunye umuntu, it's about themselves. Ngoba la frustration ekhona kubantu yokungasebenzi, ama-illegal immigrants nazo zonke izinto ezenzakalayo nama-drugs, into ehlupha bona benze ngathi bayamsupport ungizwe. Kodwa ungizwe uma engaboshwa namhlanje, eboshwe nje namhlanje, akekho nongathi hayi cha mina nginawo ummeli engak-ofara yena. Akukhona oyedwa. Akukhona oyedwa ongathi ngizofaka isaka lempuphu ngikondlela iy'ngane zakho. Kodwa abantu bakhona bakwazi ukuthuka thina. Ukhombisa isupport yakho. Ngisho umuntu omthanda kanjani. Yazi uzubona ukuthi uthando khona la ligcina khona, phela khona. Phandle komzali wakho nengane yakho. Kodwa noma uthi umuntu bekhala eziginqa phansi ushutshwa kushone someone. Uma nje lehla ibhokisi yabuya inhlabathi ngaphezulu wagqitshwa bonke babuyele uthi mase bambulayini basuke bengasakhali. Isuke impilo isiqhubeka usungasekho wena. Asifundeke statements kangezwe ngizama ukukuvezela nje ukuthi abantu abakuthanda ngempela ilaba bazokubonisa uma ngabe uphambuka. Kodwa laba abakuphi support noma uyeweni abakuthanda bona uMax uyamthanda ungizwe udlula lamaxoki lawa ngiyaxolisa kodwa ukuxokiza lento ebeniyenza ukuthi ungizwe nembonto enza iphutha niqhubeke nithi niyamsupport ngoba inkantolo uma isikhipha iruling fanele na comply adlule ngeke aluze lutho njengoba kwenzekile manje. Statement 1. I have considered and applied my mind on the court order handed down by the Honorable Judge Khumalo on the 12th of May 2026 and the order handed down by the Honorable Judge Lukaimane on the 19th of May 2026, and having sought legal counsel, I have come to a full appreciation of the implications of the court order. And to that end, I take this opportunity to profusely apologize to Mr. Julius Silo Malema, the president of the Economic Freedom Fighters, the EFF. I further confirm that I will refrain from publishing and issuing impugned statement in future. Accordingly, I retract the statements referred to in the court orders mentioned in paragraph 1 above.
The said statement are depicted below. Open quotes. Because Julius Malema is eating, he recently got 60 million from the Nigerian drug dealers, and now that's why he's highly protected and is also willing to lose everything that he has politically in order to protect Nigerians and other illegal immigrants. Close quotes. Open quotes. I won't speak about a dead snake. Julius Malema is like a dead snake, something that won't wake up. He must go to jail. He lost an opportunity that he deserved, that in our generation he could change how the country is governed. But he got drunk with power and he hated the Zulu nation. And then he took money from On Point Engineering. He looted VPS and finished it. And then went to Ekurhuleni and finished it off. Now, he's eating money of illegal foreigners. He's getting $60 million from illegal foreigners. This Julius Malema. I do not care what he does. He's a dead snake. His time is over. Julius Malema, you are a dog. You sold the people of South Africa to illegal foreigners. I am not scared of you, my boy. Go and pee on yourself where you are. Close quotes. Open quotes. I'm not going to go there. I'm not going there. I'm a Zulu man. If he wants me, he will find me in Kandla, or he will find me here. I'm here, and I will send him my location, and he must come to me. There's no time to play now. Julius Malema is a political devil. The politicians are scared of him, and the president is scared of him. We are not scared of him. He's a dog, and we will take the country and fix it. Drugs, alcohol, our children drink day and night. They sell their bodies. It's a shameful thing happening in our country. Close quotes. 3. Furthermore, I withdraw all defamatory statements issued after the court orders had been handed down. 4. I call upon the public and those who support me to accept my statement and decision issued by Ngizwe Mlando Mchunu. Na statement ke siphuma kungizwe lesi. Indoda kumchunu. Yilento ebekufuneka yenze kusuka kudala. Ya mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungixolele mangabe ungizwe kabi. Bekufanele ngikhulume kanje. Bangidelele kakhulu abalandeli bakangizwe phakathi nensuku. Kodwa ke ngiyaxolisa. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, comment, ushare, ulike.